Sisi, unjani? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila mina, igama lami nguYolanda kaMwandle, wena? Sibahle kakhuzwayo. Wow, Khuzayo. Okay, ngathi ajabula ukwazi. Sangicela ukubuza ukuthi ajabula kube intombi? Awu kakhulu phela, ngayikhethela nkosi yami. Wow. Ngeke ungajabuli nawe. Wow. Ngicela ukubuza, uneminyaka engaki? Oh, hayi, ngina 24. Wow, ngicela ukubuza nje, na kulo nyaka nje wena uyaya nje emhlangeni? Awu, obvious Uyaya phela nje emhlangeni? kumgomo. Yeah. Vacation. Uyabonakala nokuthi vele likhona, sisi. Awu 3. Hayi bo. Awu. Unamanga wena. Chazeni. Ngiyakubona ukhona. Hawu. Hayi, ngcono bukhona, sisi. Hayi, ngiyajabula ukukwazi. Hayi makhuzayo, ngiyajabula. Hawu, yena. Hawu, Angiqedwa-ke mina. Hawu, ngiyakubona. Nokuthi uyisitudla, isitufu. Ngimele idudla. Hawu. Yabo mekuthiwa khona idudla zaseThekwini, suke kushiwo mina. Ngiyakuchazela ke, ngiyakuchazela. Asikho ke esinye. Hawu, ngiyajabula ukwazi. Sekumele ngihambe sibahle, sobe sibonane. Danko. Bye. Ah, unjani? Sawubona sisi, unjani? Ngiyaphila, igama lami nguYolanda kaMwandla, wena ubani? Ngunomama Phumula. Ngicela ukubuza noma uyajabula nje ukube intombi? Hawu, kade ngaqala, kade ngajabula. Ngicela ukubuza ukuthi unangaki, sisi? Ngicela ukubuza, unangaki, sisi? Ngina 24. Oh my girl, uyibona mayingeke uyintombi, sisi, uyintombi. Kaze nga-happy. Ngu-Amahle Wazwami. Wow, uMangethe. Yes. Untshosho wena. Ah, ngiyakuzwa. Hey, ngiyakuzwa. La ngisisi la ngize la ngizokubuza ukuthi uyakuthanda ukuba intombi? Hayi, kube ntombi ngiyakuthokozela and ngiyayiqhenya ngakho. Awukhethwanga. Angikhethwanga. Awufoswanga nje, akekho umdlalo owathanda. Angifoswanga, indlela engayikhethela yona engiyibambile, ngisazoyibamba futhi. Ungayeki mntama. Zibambe nje. Phambili, Ibambe nje. ngibambe. Ukhuphuke naye. Ngisakhuphuka. Uhambe mhla uya emhlangeni lo nyaka. Hawu, ngila ngiphakathi la. Unyaka uyaya. Onyazayo nalo landela lozangi. Hayi bo. Ngeke ke kumele Angisali. hayi ngeke, mina kumele ngikulandele. Kumele ngikulandele. Hambe enyathelweni zami, ngeke uzulahleke. Kodwa right, ingcono mina ngithanda ukube intombi. Ngicela uzuna kanye. Kulo nyaka ngithi 21. Ah, ungaze ngajabula. Wazajabula, ungcono usuyibambile. Hayi, sengiyiphushile Awu yona. ngiyabonga-ke, Amahle wakaMangethe, untshosho, unsele. Awu, awu, Lingomkhonto. angazi ngaqhubeka ngithini. Hayi, umuntu akaqedi. Awu, sesobonana-ke ngelizayo, sungahamba. Ngiyabonga, sisi. Hello, baby girl, unjani? Ngiyaphila, njani? Nami ngiyaphila mina, igama lami nguYolanda Wamwandla, wena? Sibusisiwe Mdunge. Oh, ngisacela ukubuza ukuthi uyakuthanda ube yintombi? Yebo, ngiyathanda. Uyayiqhenya ngomntombi bakho? Ah, ungcono. Ngicela ukubuza ukuthi unangaki? Kuba 17. Ah, uphakathi ke wena emhlangeni. Ayakubona uphakathi. Uyakhona nje. Ah, ungcono uphakathi ke, nkosi yami. Ungcono ke, ngiyajabula ukwazi njengoba bese ngishilo ukuthi nguYolanda kwaMwandla. Ngiyajabula ukukwazi ukuthi sophinde sibonane. Ngiyabonga. Usinethemba Zondi. Ah, ngisacela ukubuza sisi ukuthi uyayithanda ukuba intombi? Ngiyakuthanda ukuba intombi kakhulu. Uyakuthanda nje ukuba intombi? Kakhulu. Ah, ungcono ke, ukhethelwanga, kushiwo ngizahamba. Hawu, mina nje ngayikhethela. Wena wayikhethela, sisi. Ngaze ngajabula, ngisacela ukubuza ukuthi unangaki? Ngina 16, ngizothi 17 ngoSeptember. Ah, ushuthi uyaya emhlangeni. Ngiphakathi inside. Futhi uyaya emhlangeni. Ah, wazwa happy nesilo sokubona. Mfethu. Ah, sesa happy. Ah, ungcono ke, sisajabula ukwazi ke. Siyabonga, sobe sibonane. Oh, hello baby girl, unjani? Ngiyaphila, njani sisi? Ngiyaphila mina, igama lami nguYolanda Mwandla, wena? Ah, nginokubonga wakaNgcongo. Oh, wazwa muhle Mangcongo. Ngiyabonga. Bengisacela ukubuza Mangcongo, ngiyathanda ukuba intombi. Kwema kakhulu and ngiyaziqhenya ngomntombi bami. Wow. Sacela ukubuza ukuthi unangaki? Ngina 23 iminyaka. Awu, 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 ngaze ngakuthanda. Insimbi Ngaze ngakuthanda. Awu, futhi nje sihamba nawo siphakathi. Hawu, Siyabona nje. khohlwa ukuthi angikhulu kodwa nje. Mntana. Hayi, kukhululekile Ya, bantu. mntana. Ah, ngaze ngajabula ukwazi nokuthi uyahamba wemhlangeni, nokuthi uyayiqhenya ngomntombi bakho, ngaze ngajabula ukwazi. Ngiyabonga. Siyabonga. Sawubona sithandwa sami, unjani? Ngiyaphila, wena njani? Ngiyaphila mina, igama lami nguMamwandla kahle kahle, kodwa nguYolanda. Kodwa nguMamwandla. Wena? Mina nguMagumede kodwa ngu-Olwethu. Ah, uphakathwayo wena. Ah, uyayeye. Hawu, bese ngajabula ukwazi. Ngicela ukuthi uhappy ngokuba intombi. Happy ngokuba Uyajabula ukuba intombi. Ngiyajabula ukuba intombi. Awukhethelwanga. Angikhethelanga ngayikhethela. Ah, ngicela ukuthi uhlalaphi sisi? Ngihlala efolweni. Oh, uhlolo bani? Mazwane. Benikhempele phini kanjani? Sijwayele ukukhempela efolweni. Ehholo e-Learning Center. Manje nikephi manje? Lana ise sempohlweni. Oh, kodwa ikhona. Kodwa ikhona. Khona. Sengomntombi le. Usuke ngami. Ngicela ukuthi uya emhlangeni nonyaka. Phakathi inside. Uyombona. Ngiyombona. Hawu, ngaze ngayepi sisi ngajabula ukwazi. Sobuye sibonane, singasala kahle.